Isahluko sesishiyagalombili. Umuntuyenziwa, uNkulunkulu Wesiginci. Insizwa ebikade idlalela uKhuzani isiginci isikhathi eside usenzo Umuntuyenziwa Khanyile wadabuka emandaba esigodini saseMakhendle ukuthi uma esedonsa intambo bamteketise ngelikaNkulunkulu Wesiginci. Uthi baqala ukusondelana noKhuzani ngenkathi behlangana ePitoli. Uthi babelokhu benokuvakashelana becula izingoma ndawonye noma kwabengekho ukuthi mhlawumbe kuyogcina ngokuthi babe neqembu. Ngaleso sikhathi akekho wayesangenile emculweni phakathi kwabo bobabili. Sesike sakuveza nasemakhasini angaphambili ukuthi Umuntuyenziwa wayevele esidlala isiginci njengoba kwakukhona iqembu ababenalo noMabhilidi Biyela kodwa bengakaqophi ngaleso sikhathi. Uthi ngaleso sikhathi uMabhilidi wayengahlali ePitoli wayesebuyele ngasemakhaya kodwa-ke enokuvakasha nje uma kukhona abamdingela khona bese behlanganisa izindaba zomculo aphinde abuyele emuva emakhaya. Uthi ngaleso sikhathi uKhuzani wakuveza ukuthi kukhona nenye insizwa okuthiwa uThibela ababenokuhlanganisa nayo umculo noma nje yona yayingekho eduzane ngaleso sikhathi ngoba yayisematasa nesikole lokhu yayisafunda eSibhakabhaka High School lapho naye afunda khona eMandaba. Umuntuyenziwa uthi okwenza ukuthi bangaliqophi iqembu labo noMabhilidi kwaba ukuthi vele babengajahile kangako ukwenza lokho futhi namandla engakavumi kahle. Babesafuna nje ukuqonda izinto eziningi zomculo. Wayekade ecula nensizwa yakantombela emangidini okuthiwa ngumlungu nomaqandokhozi phakathi ababemandla kakhulu ekudlaleni isiginci. Uthi yena ukudlala kwesiginci wakufunda kwabadala ayehlala nabo ePitoli kodwa bona bamfundisa nje ukuthi sisethwa kanjani kuphela. Kanti ukudonswa kwentambo wayekubuka uma sebesidlala. Uthi kunobaba okuthiwa uPitshiza Biyela wasemahlaziyeni owakhombisa ukuba nesineke kuye wamfundisa nokunye. Uthi yena noKhuzani ngesikhathi behlangana wayesevele evuthiwe ekudlaleni intambo kanti futhi wayesenendlela yakhe yokuyidlala. Uthi abakholwanga ngesikhathi bethola ukuthi sebezoqopha ngaphansi kwenkampani enkulu yomculo kaMaskandi izingane zoma Music Production futhi okuyisitelebhele esihlonishwa kakhulu endimeni yomculo. Uthi ngesikhathi beyoqala ukuqopha yena wayengenakho nalokhu okufakwa esithupheni nasemnweni okubizwa ngamakhonsolo kunalokho wayesebenzisa ucingo uncinza isiginci. Umuntuyenziwa uthi asikho isikhathi esabanzima kakhulu ukubona ukudlula lesi sokuba beyokwenza icwecwe labo lesibili. Uthi yaphela nya yonke injabulo ababenayo bagcwala amanzi emadolweni ngoba abantu babekhombisa ukubamkela kakhulu futhi bawuthakasela nomsebenzi wabo. Uthi ingoma esihloko esithi Amampunge bayishintsha izikhawu zaze zabantathu ngesikhathi beyiqala yayehluke kakhulu kunendlela eyagcina isiyiyo kamuva. Uthi mkhulu kakhulu umehluko kulelo cwecwe ngendlela ababekade besebenze ngayo bezikhandla ngoba babekade befuna ukuthi izwe lonke libone ukuthi lento ababeyenza babengaqageli ngayo. Uthi babuye isimanga ubuchule bokudlala kwezinsimbi kanye nezwi likaKhuzani ngendlela okwakusetshenzwe ngayo. Lensizwa ithi okunye kwamangazanga lo msebenzi ukuthi zaba ziningi kakhulu izigigaba ababhekana nazo ngaphambi kokuba bayenze futhi uyabona ukuthi kungani yona yaba nomehluko kunezinye. Uthi ziningi izinselela ababhekana nazo ngoba ngaleso sikhathi babengakayenzi imali ngomculo kungekho ababekulindele ngomculo ngoba babekuqonda kahle ukuthi basakhulisa igama labo. Uthi ukujatshulelwa abantu emcimbini eyehlukene kwabanikeza ugqozi noma kwakungekho ukutheni ababekuthola ngaphandle kokwesekwa nokubona abantu bekholelwa kubo kwakusho likhulu lokho kubo. Ngokuhamba kwesikhathi naye Umuntuyenziwa wagcina esezimele wakhiphela-ke iqembu futhi abantu bakuthokozela lokho bameseka. Hlala nami ke kulo leli khasi ngizophinde ngibuye futhi nesahluko sesishiyagalolunye.